1 Corinthians chapter 11 from verse number 23. Uthi ke uPaul, bazalwane, ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona, ukuthi iNkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." And in the same manner, after supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo kuba ningikhumbule. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Ngakho ke lowo odla lesinkwa aphuze lesitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. The question still remains ukuthi umuntu at what age, babungwane, la edla khona isidlo senkosi? Ingane na 5 years ingasidla yini isidlo senkosi? Bazalwane, there is no specific age. Niyezwa, bangcwele? There is no specific age, as long as ingane seyazi nje ukuthi umzimba kaKristu lo, igazi likaKristu. That is why if you bring your friend who is a Hindu, akakwazi ukuparticipate lana ngoba akazi ukuthi yini lena esiyenzayo. So instead lento izoletha i-judgment upon himself or herself ngoba udla igazi nomzimba, yena ubona ijuice namakhekhe, kanti akuseyijuice namakhekhe. UJesu ngesikhathi enza isidlo wathatha an ordinary bread, ordinary bread, wesethi sekungumzimba wami lona. Wathatha an ordinary juice, wathi sekuyigazi lami. Lokhu akusho, it became. Bakhona abangcwele? Right now sizophuza an ordinary drink and an ordinary bread, but I proclaim ukuthi it's no longer an ordinary bread, it is now the body of Christ, this is now the blood of Jesus. Ngoba siza lana nje, we're not partaking of the juice or the ordinary bread, but we are partaking of the Lord's body and we're drinking the Lord's blood. Bakhona bazalwane? You cannot drink the Lord's blood and remains the same. You cannot eat the Lord's body and you remain the same. Bakhona bazalwane? I declare, bazalwane, ukuthi your life will never be the same after partaking the Lord's body and drinking the Lord's blood, ngegama likaJesu. Noma ngabe unesifo, it will have no power over you. Praise the Lord. It will not dominate over you ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Praise the Lord. So now we are going to partake of the Lord's Supper. Now lithi iBhayibheli bafika kuJesu, wabona isixuku uJesu, wasihawukela, wase multiply izinkwa eziwu5 nenhlanzi, kwadla 5000 men, excluding men and excluding women and children. Then emva kwalokho sebeyamlandela uJesu. Mabemlandela uJesu, usethi uJesu ke, "Nina aningilandeli ngenxa ukuthi nikholwa yimina noma ama miracles, ningilandela ngoba nadla." Praise the Lord. You will be surprised of abantu abalandela uJesu ngoba abamlandeli noma. Praise the Lord. Njengamanje songena after this enkonzweni yomnikelo. Fanele kufike kwipoint la uthi noma unikela khona awusammanipulate uNkulunkulu ukuthi ngani senginikelile nje, pho ziphi ibusiso? Praise the Lord. Blessing or no blessing. Bakhona abazalwane? Praise the Lord. Yeah, so now uthi uJesu, "Nina ningilandela ngoba nadla, aningilandeli ngoba." You'll be surprised abantu abahamba inkonzo ngenkonzo, but it's because, not even if. Praise the Lord. Khona umhlabelelo wawuhlatshelelwa ogogo, wawuthi, "Mangisondele kuwena Nkosi noma ngingaqhutshwa inhlupheko." Praise the Lord. Glory to the King. So bazalwane, sizongena ke enkonzweni yesidlo. Athi uJesu ke, "For as often as you drink and this cup and eat my body, you proclaim the Lord's death," kusho uPaul, "until he comes." Ngamanye amagama nimemezela ukubuya kwenkosi ize ifike. Tshela seduze kwakhe uthi, "Christ is coming back again." Modimo wa khutla, wa khutla, uzobuya bazalwane. Amen. Uzobuya. Christ will come back again. Ngiyamthanda lo hlabelelayo othi usemnyango wezulu wehlele emhlabeni, bese ethi selizokhala icilongo simhlangabeze. Praise the name of Jesus. Bazalwane, I'm telling you, uthi uPaul, ngiyanitshela imfihlakalo, asiyokulala sonke kodwa siyoguqulwa sonke. Khona bangeza ukufa lana, ngiyangizwa bazalwane, khona bangeza ukutaste ukuya engcwabeni lana. Abayomane baguqulwe nje imizimba bahlangabeze inkosi. Hayi, come on, somebody shout amen. Khona bayoguqulwa imizimba bahlangabeze inkosi emoyeni. Lento iyokwenzeka in a twinkling of an eye, ngokuphazima nje kweso, in a twinkling of an eye. Khona bayoguqula imizimba in a twinkling of an eye. Lithi iBhayibheli uMichael, ingilosi, leyo ngilosi ekukhulunywa ngayo akusumlungu, not ukuthi it's a white no. Leyo ngilosi iyoma emkhathini, uMichael ashaya icilongo. Ngesikhathi eshaya icilongo, abangcwele abafe bekholwa bazolizwa. Akusiwonke umuntu ozozwa icilongo mangabe likhala. Abafe bekholwa bazolizwa emathuneni icilongo ngesikhathi likhala. Lento iyokwenzeka in a twinkling of an eye, ngokuphazima nje kweso. Bazolizwa abalele emathuneni bese beyavuka bahlangabeza inkosi emoyeni. Abazobe besaphila ngaleso sikhathi bazoguqulwa imizimba ngaso leso sikhathi, bahlwithwe bonke kanye kanye, bahlangabeza inkosi emoyeni. Somebody shout amen, somebody shout glory. Sisazonyamalala manda labo sitha labahaya. Glory to Jesus. Athi ohlabelo, silindele usuku lokubuya kukaJesu lapho abangcwele beyohlwithwa emoyeni. Glory to Jesus. Baba, bazohlwithwa abangcwele. My God, my God, my God. Mama, ngabe uneyinhlupheko nje, don't worry, tshela seduze kwakho ezesikhashana. It's only for a time being, it's only for a time being. Mama, ungathi ukubambelela nje kancane, it's only for a time being. Bazalwane, inhlupheko eyisemzimbeni, it's only for a time being. Awuthi ukubambelela kancane. Hayi, sekusesaduze la kiwa khona. Sekuseduze bazalwane, hold on.